Sanibona, nisaphila yini? Angiboni mina abantu bayaphila, angiboni ngempela. Yazi isono esenziwe uKhuzani kusukela ngeyi-15 zikaNovemba 2024. Angisazi isono asenzile. Uyazi abantu bese bethenga amafoni amasha anama-battery angahluphi, bathenga ama-power bank, bathenga ama-charger, yonke into. Bakhokhela even ne-fiber, abanye bathenga nedatha eliningi nelasebusuku. Bekunabahlaziyi, isiqhoqho sabahlaziyi ebesimlindele uKhuzani ukuthi hhayi uyeza uzokhipha ukhuba, simlindile, sifuna ukuhlala simdikadike, simoshele umsebenzi wakhe. Plazi-ke bebekhokhelwe kahle ukuthi nje mgadeni, meyathi uyakhipha nje ukhuba, bafana bami nishona khona niyezwa. Hawu, Khuzani Dlamlenze Mfokampungosa phansi emandaba enkandla, wavele wakhipha isinanqa sento, i-album ehlangene, into engagxekeki, into edide abantu abaningi. Kwanathi nje singama-Blue Nation sididekile ebesibuka lowo msebenzi kaKhuzani ukuthi hawu, lezani manje iqhawe laselikhipha umsebenzi omuhle kangaka. Zonke iy'ngoma zonke akukho ngisho eyodwa ingoma ongathi inephutha kulezi ngoma ey'khona. Angazi kwenzakaleni, bathe bayayibhinqa album kaKhuzani, babona abantu ukuthi abayizwa kahle leyo ndaba leyo, baphinde bajika bayincoma manje. Ushayele Khuzani, yabona leli bholo, yiyo, ayiyavuma. Ngoba yini? I-crowd kade ingabavumile lento abayishoyo. Abantu bayayizwa phela into e-right, bayayizwa into ehlangene, i-sound, ma-backings, indlela yesibili, i-bass guitar, i-keyboard, kancane i-highlight-iwe, kwaphuma enye i-sound ongakaze uyizwe naphambilini. Othiwa kwayizwa leyo sound leyo, ngicela ngikhiphele i-album enjalo. Khona lapha ayibonga khona laphana, khona ufana naye nalo ufana naye, ukusiza isipidi ashaya ngaso kuleya ngoma, angene uThibela kwangeneke kuse kuba ngathi i-beat isihlukile-ke manje, ahambe nababize bonke umkhulu. Kwaphupha nya lento okuthiwa abahlaziyi. Nibonile amaskandi ukuthi into okuthiwa abahlaziyi, le mbhedo lemsangano legcwele lapha ku-TikTok, izangoma ezidla imbuya leziyana, ayikho indaba laba bantu. Leziya zinto zayihlela nje ukugxeka nje uKhuzani. Leziya zinto nje zayengama-agent, zayithengiwe, into efana nenkabi ukuthi umsebenzi wayo uyanquma nje kuphela, akusikhona into behlaziya. Babengahlaziyi laba bantu, kwangesikhona ukuthi bafuna uKhuzani a-improve, mhlawumbe uma ukuthi babona ukuthi khona lapho kushode khona, kwangesikhona lokho. Babethunyiwe, babekuyimishini yokuthi sizomwisa, sizomdicela phansi, ngoba befuna ukugibeza omunye umuntu phezulu ukuthi kube uyena inkunzi, kube uyena inkosi, kube uyena ohlonishwayo, okuthiwa hhayi ingoma uyayishaya, unabalandeli, unama-awards. Babefuna nje lokho. Kodwa-ke ngithi mina ngibonga kakhulu uKhuzani ngokuthi usilamulele, usilamulele, usikhiphe ekukhulumeni kweminyaka. Angazi lo nyaka ngabe kunjani, igama lakho belibhixa kukhulunywa izinto ezingapheli ko-TikTok, koma-live. I-live ka-24 hours ngangiyiqala ngawe Khuzani ukuthi kuthiwa kune-live, dephuna nje igama lakho, uyadiskhaswa,
uyoconga yonke inhlamba, ngena abantu bekhuluma yonke into abayithandayo abangakwazi nakukwazi. Akekho kula bantu ophikisana nabo, akekho kula bantu ohlanganisa anything nabo, kodwa bakusho from A to Z. Kodwa lo abamthandayo abamazi nabo, bambeka kahle. Hey, uNkulunkulu, into enkulu, umuntu omkhulu kubona. Kodwa hey, wakhipha i-albhamu kumanje iy'nhliziyo zabo ziyabitoza pha bakhona. Abazi nokuthi bazokwenza njani, nanokuthi bazophuma beshonephi. Layikhipha-ke qha i-albhamu yabo. Angifuni ukukhuluma imisebenzi yabanye abantu ukuthi injani, nanokuthi yabamnandi or ayibi mnandi. Mina ngithanda ukukhuluma ngomsebenzi wakho Khuzani ukuthi yakhipha-ke indoda le abayithandayo. Hawu, kwenzeka lokho kwenzakalayo esingakwazi-ke nathi. Bayazi-ke uma kuphuma umusic abantu ukuthi kuye kube njani. Kuba nezinto okubhalanswa ngazo-ke iy'hlahla-ke kubanjelelwa ngazo-ke. Futhi sinameva abanandaba bayobambelela khona. Kodwa nje khona wasilamulela, hey wasisiza. Wavusa nama-Blue Nations amaningi. Abese angasenayo isho mhlambeni ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Avukile manje. Ngoba yini? Umsebenzi owenzile mkhulu kakhulu. Ngiyafisa-ke Khuba ukuthi ngifisa ukwazi ukuthi i-albhamu yakho bayanqena ukuphumela obala, bevume bezosho ukuthi hey sasi-wrong Khuzani, kwaba ne-mistake ukuthi-ke sizame ukuthi size siqale sikhulume izinto ey'thize kule albhamu yakho. I-albhamu yakho ayinachashaza, iyinhle yonke, usebenzile ndoda yamadoda. Bevume nje bekhulula iy'nhliziyo zabo ey'bophile, ngoba uma bengashona manje bedlule emhlabeni bekubambele inhliziyo ngesimanga sokuthi banyanya wena ngokuthi abakuthandi. Hey, angazi noma uNkulunkulu uyofika bamukele ezulwini, noma iy'tera zakubo ziyofika bemukele yini, ngoba ukwazi ukuphika umlando omuhle odalekile. Inhle into eyenziwe ngengane kaMangema, inhle i-albhamu, inhle i-clean bakwethu. Kanti yini efunakalayo? Lento eniyidingayo ukuthi uKhuzani yenze yini? Ngoba wenza exactly lokho okufunakalayo manje, exactly lokho okuhlala emenyezwa. Ethi uzenzela umusic wakhe, uyayimixela ngendlela amiksa ngayo, niyakhuluma. Umsebenzi wakhe nje loKhuzani lo awenzayo, khuluma nize nidabuke. Kuqala ngqa eSouth Africa ukuthi abalandeli benye ithimu bezokhoja lena enye ithimu ukuthi ayidlale kanjani, umsebenzi wayo awube njani. Uma le team le isiyenza njalo, isiyenza kahle, abasasho ukuthi hey esasikhuluma mhlambeni sikubonisa sasingalwi, sasikhuluma kahle. Cha, uwenze kahle lutho sokuyinkukhu inquya umlomo. Nibonile ukuthi uKhuzani wonke labantu abakhiphilwe nibathembile. Nibonile ukuthi i-albhamu yakhe still iwashiya ngegephe elikude kabi. Nikubonile-ke lokho. Kunjani lokho kuphapha? Ikhona ezokhava noma nicabanga ukuthi izosondela nje kule albhamu kaKhuzani. Ikhona nje enicabangayo. Sebekhiphile laba benitshela ukuthi hayi bazofika bemgudluzu uKhuzani, ngoba khona bake bakhipha nathi ukufaka ama-comment nyana besanda kukhipha. Senithule futhi ngabo, anisasho lutho obaculi labo. So seniyabona ukuthi uKhuzani niyamesaba, msaba ukuthi uhlula iqhawe lenu, uhlula ukuya nokubuya, uhlula unyaka nonyaka, uhlula ngisho kuthiwa i-albhamu kaKhuzani mhlambeni maybe ibingayona le ndlela nenitshe ethi inamandla ngakhona, still naleyo albhamu leyo isuke isamhlula lo muntu wenu osuke nimthanda. Niyabona ukuthi uKhuzani akayona insanga, akasiyona into yokudlala. Phuphisa yonke into uKhuzani, phuphisa kwasana. Mawuthi uza ngapha
Khuzani. Mawuthi udiyele uKhuzani. Spotify uKhuzani. Top album of the week Khuzani Maskandi. iTunes first time ever kuhlala phezulu Khuzani. Most streams in a single day of an album Khuzani. Everywhere. Khulumani. Hayi benihlale niklewula belesela ngendaba zokuthi ihamba phambili uSpotify this, uYouTube this. Noma senawo unyanya uYouTube or Spotify senawo unyanya. Oh, ingakho nje niphusha ingoma eyodwa ku Spotify. Senibonile ukuthi ayikho lento. Ngcono vele senze iplan. Akunankinga amanenza njalo. Manibona ukuthi iplan right leyo. Hayi, qhubekani ngane zakwethu. Kodwa ke isazokwenza nje imanga le album kaKhuzani. Ayaqedisha isho ne3 months. Ayaqedisha isho ne2 months. Isazothi January nge14 ithi 2 months. Ngithi niyabona ukuthi ngiyapha le nkulumo. Isobe siyenza ezinye imanga. Uma nibheka i-award le izobe sihlanganise ngespeed esingakanani. I-gold plug le yakhona. Hayi, asiyeke lezo. Asingayikhulumi kakhulu. Bantu benkosi ngiyabonga kungiphithuba. Bekuyilokho nje bengidlulisa. Ngiyabonga.